Abazalwane egameni lomfowethu uKristu iNkosi yethu, amen. Siqhubeka nesifundo ku-part 2 esithi uNkulunkulu weqiniso. Lesi sifundo uNkulunkulu weqiniso Ekuqaleni ku-part 1 sitholile ukuthi nxa ufunda uJeremiya 10 verse 10 uyasho ukuthi kepha uJehova unguNkulunkulu weqiniso, unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Mhlawumbe nje ukwenza isamari emfishane sitholile ukuthi uNkulunkulu weqiniso igama lakhe lokuqala kuthiweni uJehova. Kwatholakala ukuthi uNkulunkulu weqiniso uyaphila, uyinkosi ephilileyo. Sithola ukuthi uma uNkulunkulu kuthiwa unguNkulunkulu kodwa ukuthi weqiniso uba inkosi engunaphakade. Ukuthi ngunaphakade sho ukuthi uNkulunkulu weqiniso wayekhona ekuqaleni, ukhona namanje futhi uyohlala ekhona sonke isikhathi. Igama elithi phakade limele lokho. Sesiconclude-ke ngokuthi uma ukhona uNkulunkulu okhona esingasho sithi mhlawumbe wenziwe nini esikhuleka kuyena, ngoba lapho okhuleka khona kuNkulunkulu wakho lapho. Uma uthi mhlawumbe lona ngikhuleka kuyena uqale kuba khona ngo-94 noma ukhandwe namhlanje futhi waphela noma wabhubha noma wafa ngesikhathi esithile, uNkulunkulu kodwa kusiyona uNkulunkulu weqiniso. Ngoba uNkulunkulu weqiniso uJehova uNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Sithe masifunda sathola futhi ukuthi uNkulunkulu weqiniso akasiye umuntu. Emlonyeni wakhe nje awekho amanga, awekho inkohliso, akukho njalo nokuyisola. Sathola ukuthi uNkulunkulu weqiniso ungcwele, okusho ukuthi akanaphutha ngokwenza kwakhe futhi akanasici ngembonakalo yakhe. Sasitholile nokuthi uhlala ezulwini, sathola ukuthi uhlala ekukhanyeni okungena kusondelwa kukho. Sathola ukuthi uNkulunkulu weqiniso akakaze bonwe muntu ngamehlo. Kuningi engathi sikutholile. Okunye nje engathi kusithathe kusile isifundo lesidlule sithole ukuthi unesinye isiqu la sifunda khona uJohn encwadini kaJohn. Sithole kuJohn 4 verse 24 lapho khona sithole ukuthi esinye isiqu sakhe ungumoya. Lapho kuthiwa khona ngoba uNkulunkulu ungumoya, kuze kusho ukuthi abakhuleka kuyena bamele ukukhuleka ngomoya neqiniso. Okay, namhlanje singene ku-part 2 okungicabanga ukuthi kuzoba ingxenye yokugcina uma sifunda ngesifundo esishiya uNkulunkulu weqiniso. Mhlambe umuntu uzoyibuza ukuthi yini-ke ubufakazi sinabo, yini ubufakazi obusobala bamandla akhe, ukuthi lo uNkulunkulu weqiniso unamandla kangakanani, ukuthi sinabo yini ubufakazi obusobala bamandla akhe. Mhlawumbe umuntu akangayibuza wona umbuzo angayibuza wona lo esekhaya. Umbuzo ukuthi-ke singazwisisa kanjani ngoNkulunkulu osethekileyo na? Noma-ke uNkulunkulu weqiniso uwabonakalisa ngayiphi indlela amandla akhe? Unamandla uNkulunkulu weqiniso, so uwabonakalisa ngayiphi indlela? Ake sifunde uJeremiya 32 verse 17. Uma sifunda uJeremiya 32 verse 17 khona ivesi efundeka kanjena ethi, Nkosi Jehova, bheka wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu nangengalo yakho eyaluliweyo, akukho lutho olukwahlulayo. Amen. uNkulunkulu weqiniso unjalo. uNkulunkulu weqiniso ubonakala ngokuthi wenzile amazulu phezulu, wenza umhlaba phansi nakho konke okukhona. Kuningi izinto ezisemhlabeni, khona utshani, khona iyimbali, khona iy'lwane, khona abantu ngey'nhlobonhlobo zakhona, kuningi namanzi nomoya. Kuthiwa konke-ke lokhu kwenziwe uNkulunkulu weqiniso. Mase sekuvela ukuthi uNkulunkulu weqiniso ayikho into amahlulayo. Amen. Bakhona-ke abanye uNkulunkulu okukhombisayo ukuthi kukhona okubahlulayo. Ngoba uNkulunkulu udale amazulu nomhlaba. uNkulunkulu ongesiyena iqiniso akadalanga lutho, akenzanga amazulu, akenzanga umhlaba, kodwa uNkulunkulu. Kodwa nxa uthi akakwenzanga konke lokhu kumveza uNkulunkulu kodwa engesiyena uNkulunkulu weqiniso. Mase sekuthiwa uNkulunkulu weqiniso akukho lutho olumahlulayo. Bakhona abanye uNkulunkulu mhlawumbe abangaba khona, mhlawumbe nami nginoNkulunkulu wami la. Bakhona abanye uNkulunkulu abangaba khona kodwa uthole ukuthi khona okubahlulayo. Ubona ngoba lo uNkulunkulu uthi uma ehamba sewukhona mhlawumbe abantu ngapha nangapha, abanye kuze kuthiwa ama-bodyguard ababagadileyo ukuthi engalinyazwa lo uNkulunkulu, ngoba ngempela uma sekufika igcwelegcwele zimhlasele lo uNkulunkulu wala emhlabeni ongadalanga amazulu nomhlaba, angahluleka ngafana nanokufa. Kanti sithole ukuthi uNkulunkulu weqiniso uyinkosi engunaphakade, akafi. Kodwa onkulunkulu ekungenzeka
sibe nabo mhlawumbe onkulunkulu abagadwayo ngoba siyaqonda ukuthi khona izinto ezingase zibehlule ekuphileni besilahlekele. Kodwa uma sizwa amandla kaNkulunkulu weqiniso kuthiwa Enkosi Jehova, bheka wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu nangengalo yakho eyaluliweyo. Akukho lutho olukwahlulayo. uNkulunkulu weqiniso amandla akho abonakalisa ekutheni udalile amazulu nomhlaba lonihleli kuwona. Futhi uNkulunkulu weqiniso akukho okumahlulayo. Mhlampe enye indimana omunye umuntu akazoyidinga, amavesi maningi kodwa ngenxa yesikhathi mhlampe sizothatha nga-2 nga-2. Uma ufunda incwadi yamaHubo, amaHubo u-19 uvesi 1 wakhona uthi, amazulu ayalanda ngenkazimulo kaJehova, nomkhathi ushumayela umsebenzi wezandla zakhe. Amen. uNkulunkulu weqiniso udale amazulu nomhlaba. Kuthiwa uma ukubuka amazulu, ubuke emkhathini, konke lokhu kulanda ngenkazimulo yakhe kuwumsebenzi wezandla zakhe. Amen. Mhlampe omunye umbuzo, mhlawumbe omunye umuntu angaze eyibuze ukuthi sitshelwa ukuba sibheke kuphi ubufakazi obusobala bamandla akhe. Okay, siyabona endalweni, ezintweni ezisizungezile, imbali, utshani. Akekho nje umuntu otshela utshani. Utshani buyayimilela bona ngoba umdali wabo wathi edala kuGenesis wathi makube khona okuthile. Kukhona, iy'lwane zikhona, amazulu nomhlaba. Ngisho ungabheka phezulu uma uthi awuboni lutho, mhlawumbe usendaweni eyidolobha, uthi uma ubuka amabhilidi akhiwe abantu nemigwaqo afakwe itiyela. Kodwa zikhona iy'hlahla lapha ey'dalwe uNkulunkulu-ke. Vele mhlawumbe uwenze nje ulale ubheke phezulu. Uma ubuka phezulu ucele umoya oyingcwele ukuthi uNkulunkulu ekwenze uqonde ngoba uzobona inkanyezi. Lezi iy'nkanyezi okufunda ngazo ey'koleni. Ubona inkanyezi, ubona inyanga, ubona amafu, ubona umbani uma izulu liduma, ubona ukukhuntsha kwamafu ebamnyama uma esezoletha imvula. Konke lokho kubuka kulanda ngamandla kaNkulunkulu ongumdali. So lokho esikutholile kuthiwa-ke nomkhathi ushumayela umsebenzi wezandla zakhe. Uma kubuzwa ukuthi sitshelwa ukuba sibheke kuphi mhlawumbe ubufakazi obusobala bamandla akhe. Uma sifunda uJeremiya 40 uvesi 26, ngiyaxolisa, u-Isaya 40 uvesi 26, khona la uNkulunkulu akhuluma khona aze athi, phakamiselani amehlo enu phezulu nibone, ngubani odalile lezi zinto na? Nguyena okhipha ibandla lazo ngezibalo, abize zonke ngamagama ngobuningi bamandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe, ayisilali neyodwa. Amen. uNkulunkulu udalile ngoba kade sisho sithi ilanga, inyanga ney'nkanyezi, zonke lezi zinto ziwubufakazi obusobala bamandla akhe. Zonke zibanjwa isandla sakhe esingabonakaliyo ukuba zime emkhathini, ngoba ilanga nje lilodwa liyimbulunga yomlilo engafiyo, liphindwe kaningi ngobukhulu kunomhlaba. Inani lezinkanyezi alikaze litholakale, kepha uNkulunkulu weqiniso wazi amagama akho konke ngakunye ngakunye. Ezazi zey'nkanyezi zilokhu ziyithela phezu kwey'nkanyezi ezintsha njalo. Lezi zinkanyezi zikude kangangokuba asikwazi ukulizwisisa lelo banga. Amen. Uyazi, mhlampe-ke sekwenze kanjena, siyabonana namhlanje kulo part 2 siyafunda ukuthi uNkulunkulu weqiniso, ukuze sizobona ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu weqiniso, kufanele kuthiwa udalile, ungumdali. Khona umehluko phakathi kokumdali nesidalwa. Okusemhlabeni konke uma uNkulunkulu ethi udala amazulu nomhlaba, okay, uyabona ukuthi-ke zidalwa, kodwa-ke uNkulunkulu weqiniso ungumdali. Udalile amazulu phezulu, ngisho ungawabuka, akekho umuntu owenze lezi zinto. Ilanga liyimbulunga yomlilo evutha njalo enkulu kakhulu kunomhlaba, kodwa ibanjwe isandla sakhe. Thina lelo lithi uma ilanga lishisa kakhulu kufa abantu belanga, kodwa isandla sakhe silibambile ilanga. Akukho lutho elilisekelile, ney'nkanyezi akuqathakeli konke lapha emhlabeni. Alicimi, lidalwe nguye. So uNkulunkulu weqiniso ungumdali wamazulu nomhlaba. Konke kushumayela inkazimulo namandla nobukhulu bakhe, futhi akukho lutho olumahlulayo. Okay, mhlawumbe omunye umuntu athi, mhlawumbe uma sesithola ukuthi uNkulunkulu weqiniso unguNkulunkulu onjena-ke odala amazulu nomhlaba. uNkulunkulu weqiniso kuthini-ke ngoNkulunkulu abenziwe ngumuntu?
yabo, ngoba bakhona abanye onkulunkulu benziwe abanye abantu. So uNkulunkulu uthini ngabo? Masisho noma mhlawumbe siyibuze umbuzo ukuthi ngabe uNkulunkulu weqiniso uyavuma ukuba kube khona owenza isithombe esizomela yena? Okay, siyambona uNkulunkulu weqiniso usezulwini, okay, akafi. Kodwa mhlampe-ke ngoba uNkulunkulu wakhe lapho okhothama khona, lapho okhuleka khona, ukhombisa inhlonipho khona. Manje uNkulunkulu uyakuvuma ukuthi kube khona umuntu ozokhanda isithombe esibaziweyo esizomela yena. Angicela sifunde Exodus 20 uverse 4 noverse 5. Exodus 20 uverse 4 noverse 5. Ofundeka kanje. Uthi, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nowokusemhlabeni phansi nowokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Amen. uNkulunkulu uyakunqaba ukuthi senze izithombe ezibaziweyo. Ngisho kungathiwa umfanekiso okusezulwini phezulu. Okusezulwini phezulu-ke ngisho kungathiwa ukhanda isithombe sakho uqobo uNkulunkulu uthi hhayi ngizokhuleka esithombeni ngoba lesi sithombe sikaNkulunkulu vele ngimkhonzayo. Uthi uNkulunkulu ungazenzela izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini phezulu. Noma kungayilanga, noma kungayinyanga, noma kungawuNkulunkulu, noma kungayingelosi, izinto waziyo ukuthi zihleli phezulu ezulwini. Uthi uNkulunkulu ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, noma kungayisithombe samafu, ungazenzeli iy'thombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu. Ngisho nesakho uqobo uNkulunkulu isithombe awuvumelekile ukuthi usenze. Nokusemhlabeni phansi, kungaba abantu, kungaba zilwane, ofishi, no-crocodile, ney'ndlovu, noma abantu, ngoba izinto ey'tholakala emhlabeni lezi esiphila kuwona. Nasemanzini ngaphansi komhlaba, ngaba yinoma yini ekhona ehlala emanzini. uNkulunkulu uyakunqaba ukuthi senze iy'thombe ezibaziweyo ezinjengalezo. Kuzothi-ke ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ngoba uma wenza lezi y'thombe, uNkulunkulu uyakunqaba ukuthi wenze lezi y'thombe ngenhloso yokuthi ufuna ukukhuleka ukhothame kuzona. Uyabo? Ungazikhothameli, ungazikhonzi. uNkulunkulu ukunqabele ukuthi ungazenzeli iy'thombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nosemanzini ngaphansi komhlaba. Uma sethi uNkulunkulu ungazikhothameli lezi zithombe futhi ungazikhonzi. Amen. Mhlampe omunye umuntu engaba uma uthi-ke uNkulunkulu useyanqaba ukuthi kube khona izithombe esizozenza sikhothame kuzona, yindaba ngabe akunakuhlakanipha, kuwukubula kangakanani ukwenza isithombe na? Cela sifunde u-Isaiah 44 uverse 9 kuya ku-17. Isaiah 44 uverse 9 kuya ku-17 ukuthi uNkulunkulu kuyinto akangayifuni kangakanani ukwenziwa kwesithombe esibaziweyo na? Isaiah 44 verse 9 kuya ku-verse 17. Isihloko sakhona sithi-ke izithombe. Kuthiwa-ke ngiqala ku-verse 9, abenza isithombe esibaziweyo bayize bonke. Izinto zabo ezithandekayo aziyikusiza. Ofakazi babo ababoni futhi abazi, bayakujabhiswa. Uverse 9 loyo. Mase kuthiwa-ke u-10, ngubani owenzile uNkulunkulu? Ngubani obumbile isithombe esibaziweyo esingesokusiza na? Bheka bonke abangani bakhe bayakujabha, nezisebenzi zingabantu nje. Mabahlangane bonke beme, bayakwesaba bejabhe kanye kanye. Loma lapho uNkulunkulu into akayivezayo nje ukuthi abenze iy'thombe ey'baziweyo bayize bonke. Izinto ey'thandekayo zabo azisizi, aziyukusiza, futhi ofakazi babo ababoni futhi abazi, bayakujabhiswa. Uma ethi uNkulunkulu ize, uma uNkulunkulu into akayibiza ngeze, uyibiza ngokuthi into engelutho. Yabo? Ngisho ngathiwa isithombe sibaziweyo sibiza kangakanani, umuntu uNkulunkulu usibiza ngeze, ubiza ngeze ngisho nabenzi baso. Uzethi-ke lezi y'thombe ziwofakazi babo aziboni, ababoni futhi abazi. Uthi lezi y'thombe aziboni futhi azazi. Yabo? Kuze kungene nanabanye ukuthi-ke bheka bonke abangani bakhe bayakujabha,
nezisebenzi zingabantu nje, excuse me, ukuthi mabahlangane bonke beme bayakwesaba bajabhe kanye kanye. So uNkulunkulu uthi iy'thombe ezibaziweyo ziyize, nabo bonke abayikhanda into eyize, into engelutho. Abanye abantu bezwe bethi uma bethukana ethi omunye awuyinto yalutho. Abuhlungu-ke lawo magama. Abazalwane siyazi ukuthi akuvumelekile ukuthi sitshelane ukuthi omunye umuntu akayinto yalutho, yabo, ngenxa yento ngisho ngathiwa kwenzakaleni akuvumelekile ukuthi sikhiphe lawo magama. Kodwa ukuthi sibe yize singakwenza thina lokho ngokuthi senze izithombe ezibaziwe ukuthi uNkulunkulu abenza lokho bayize. Okay, mase sekuthiwa-ke u-12, umkhandi wensimbi wenza imbazo, asebenze emalehleni, ayibumbe ngezando, ayisebenze ngamandla ezingalo zakhe. Uyalamba, angabikho amandla, akaphuzi amanzi, uyadangala. Mase kuthiwa umbazi uyelula intambo, adwebe ngokubomvu, awenze ngezibazo, adwebe umuthi ngokubomvu, awenze ngezibazo, adwebe ngekhompasi, awenze ngomfanekiso womuntu, ngobuhle bomuntu ukuba uhlale endlini. Uyawusigawulela imisedari, athathe imikhoba nama-okhi, awaqinise phakathi kwemithi yehlathi. Uyatshala umfira, imvula iwukhulise. 15, mase kuthiwa-ke bese kuba ngokomuntu ukuba abase ngakho, uthatha kuwo othe, uyawuphemba enze isinkwa, wenza uNkulunkulu akhuleke kuye, enze nesithombe esibaziwe akhothame kuso. 16, ngingakawufundi uvesi 16, uNkulunkulu into akasivezela yona le, uqala uveza nje ukuthi imbazo lena okugawulwa ngayo umuthi ukuze kuzokwenziwa isithombe esibaziweyo yenziwe umuntu ehlanganisa yenziwe umuntu ehlanganisa insimbi emalahleni, futhi lo muntu oyenze le mbazo uwumuntu naye onjani, uyalamba, ebuye ephelelwe amandla. Uma kuthiwa-ke osebaza-ke uyelula intambo, adwebe ngokubomvu, awenze ngezibazo. Le ntambo into njengamanje ebizwa ngokuthi yini, i-tape, yabo, yokubala phela ubude ukuthi isithombe ngisenza kufuneka sibe side singaka, senziwe umuntu ngembazo, nembazo eyenziwe umuntu. Lo muntu uyakhathala nje, sitheni masifunda ngoNkulunkulu weqiniso sathola ukuthi akapheli amandla, akakhathali. So umuntu owenzile, edwebe ngekhompasi. Ikhampasi siyayazi sonke ukudweba, mhlawumpe wenze omaka nanokuthi into kufuneka ibe ngakanani, enze ngemithi, nalowo muthi noma ehambe eyowutshalile ehlathini, kodwa ekugcineni lowo muthi akazokwenza ngawo uNkulunkulu ukhuliswa imvula. Lena kunimvula noma ngawumuthi womsedari noma umu-okhi, awuqinise phakathi kwemithi yehlathi bese etshala umfira, imvula iwukhulise. Sitheni masibuka sithi phakamisela amehlo phezulu, okunye kwezinto ey'dalwe uNkulunkulu ilanga ney'nkanyezi nemvula. Imvula edalwe uNkulunkulu weqiniso ikhulisa iy'hlahla, bese abantu ngokungaqondi lezo zihlahla ezikhuliswe imvula kaNkulunkulu odala amazulu nomhlaba, iy'hlahla ey'dalwe uNkulunkulu bekhiphe kuzona iy'thombe ezibaziweyo, bese bethi uNkulunkulu wabo lo. Kanti yingakho uNkulunkulu ethi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ngoba sisebenzisa vele okudaliweyo ukuthi sikhande onkulunkulu. uNkulunkulu weqiniso simveze, sithole ukuthi ezifundweni yena ungumdali. Kuze kuthiwa-ke uma esebaze bese kuba ngokomuntu ukuba abase kukho, kusho ukuthi uma esenzile lesi sithombe esibaziweyo, akathathi vele umuthi wonke enze isithombe. Khona izinto ezisalayo, amagatsha, mhlampe befuna nje isiqu kuphela. U-15 ukuthi mase kuba ngowomuntu ukuthi abase ngakho, bekukhanda uNkulunkulu ngalesi sihlahla som'okhi, kwasala ingxenye ethile, mase kuthiwa omunye uyabasa ngakho, omunye uyathatha kuwo othe, uyawuphemba lo muthi, apheke enze isinkwa. Omunye ngalo muthi wenze uNkulunkulu akhuleke kuye, enze nesithombe esibaziweyo akhothame kuso. Wokhothamela kulesi sithombe esibaziweyo nje, abanye ngey'nsalela zalapho basa umlilo botha, yena lesi sithombe akakhothama kusona. Isithombe shuthi esenziwe ngani lesi, esenziwe ngokhuni noma ngomuthi. Uvesi 16 uthi ushisa ingxenye yawo emlilweni, phezu kwale ngxenye uyadla inyama oseyizoso, asuthe, yebo uyotha athi, halala, sengifudumele, sengibonile umlilo. U-16 nje uyakhuluma ukuthi lesi sithombe sibaziwe senziwe ngomuthi, lo muthi kuthiwa usuwuNkulunkulu. Abanye bayotha lapho njengoba kade sisho,
ukuthi abanye bayotha, abanye bayapheka, abanye kuze kuvele nani ukuthi bayosa ngalezo yinkuni. Mase sikuthiwa ngokuseleyo kuwo lo muthi uyakwenza uNkulunkulu nesithombe, uyakhothama kuso, akhuleke kuso, athandaze kuso athi, ngophule unguNkulunkulu wami. Okubuhlungu kakhulu verse 18 uthi-ke, abazi, abaqondi ngokuba unamekile amehlo abo ukuze bangaboni, nenhliziyo yabo ukuze bangaqondi. Ukukhuleka-ke esithombeni esibaziweyo usuzizwile eBhayibhelini ukuthi sitholakala kanjani, kuwukungazi, kuwukungaqondi. uNkulunkulu sesivezelile ukuthi ukunqabile. Uze wathi-ke khona ethi bayakujabhiswa. Kuze kuthiwa ziwofakazi abangaboni, kuthiwa ziyize. Amen. Mhlawumbe kuzofuneka enye ivesi-ke esizoqhubeka nayo, ngoba la mhlawumbe umuntu uzothi hhayi uNkulunkulu uyayinqaba iy'thombe ey'baziweyo ezenziwe ngomuthi ngoba vele iy'nkuni, i-material eshibhile. Ake sizothi uNkulunkulu uthini kodwa mhlawumpe-ke uma sifunda u-Isaya 46 uverse 5 kuya kuverse 7. u-Isaya 46 uverse 5 ivesi ya-7. Mhlawumbe umuntu uzothi hhayi mina ngcono angikhulekele ey'thombeni ezibaziwe ngomuthi. uNkulunkulu mhlawumpe ngiyamazisa. Ake sizwe ukuthi uNkulunkulu-ke uthini. Yabona nje isihloko-ke u-Isaya 46 isihloko sakhona nje lapha phezu kwaverse 1 sithi-ke, izithombe azinakusindisa. Okay, ngicela sifunde uverse 5 kuya ku-7. Uthi uverse 5, Isaiah 46 verse 5. Uthi uNkulunkulu-ke, niyakungifanisa ningilinganise nobani? Ningiqhathanisa nobani ukuba sifanane na? 17. Abathulula igolide esikhwameni yini, balinganise isiliva esilinganisweni, baqashe umkhandi wesiliva ukuba enze uNkulunkulu, bese bekhothama bakhuleke na? Uverse 7 uthi-ke, bamthwala emahlombe, bematshathi lo Nkulunkulu, bambeka endaweni yakhe ukuba ame khona, engabe esasuka endaweni yakhe. Kepha uma umuntu ekhala kuye, akekumphendula, angamsindisi osizini lwakhe. Amen. uNkulunkulu uyaveza la ukuthi ngisho kungathiwa-ke isithombe sesiliva nesegolide senziwe umuntu impela obizwa ngokuthi uyincwedi. Uthi uNkulunkulu noma kusinjalo lesi sithombe, uthi nalowo uNkulunkulu still uNkulunkulu abazothi uma sebemenzile njengoba benze isithombe sogoda bayomthwala bona bemise ukuthi akahambe yoma lapho endaweni yakhe. Kodwa kuthiwa noma ungakhala kuyena, kepha umuntu ekhala kuye akayikumphendula, engamsindisi osizini lakhe. Isithombe ngisho ngathiwa esesiliva noma esokhuni noma esegolide uNkulunkulu ziyafana, uthi azinakusindisa, uyazinqaba. Ivesi yokugcina engicela ukuyifunda amaHubo 1:15. Okay, akuyona yokugcina. Iyokugcina uma yithi baziwe kangakanani abenzi bezithombe na? Izithombe ezibaziweyo zokhuni uNkulunkulu uyayinqaba. Izithombe ezibaziweyo zamasiliva nezamagolide uNkulunkulu nazo futhi usazinqaba. Uma ufunda amaHubo 1:15 uverse 2 kuya kuverse 8, khona uNkulunkulu akakushoyo lapha kumaHubo 1:15 uverse 2 kuverse 8. Uthi-ke, abezizwe bayokusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Amen. Ngakaqhubeka uverse 3, abezizwe, shuthi abantu abangakholwa uNkulunkulu udala amazwe nomhlaba, bazobe bebuza laba abakholwa uNkulunkulu weqiniso osezulwini, bebabuza ukuthi ngabuphi uNkulunkulu wabo. Uyabona, ngoba abezizwe babonakala bekhonza lezi y'thombe uNkulunkulu akayinqabile, bekhonza izinto ey'daliwe, bengakhonzi uNkulunkulu weqiniso. Kuthiwa abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Mase uverse 3 uthi-ke, kepha uNkulunkulu wethu usezulwini, wenza konke akuthandayo. Amen. Impendulo ithi, kepha uNkulunkulu wethu uphi? Usezulwini, wenza konke akuthandayo. Verse 4, izithombe zabo laba bezizwe-ke, izithombe zabo ziyisiliva negolide, umsebenzi wezandla zomuntu. 5, umlomo zinawo, kepha azikhulumi, amehlo zinawo, kepha aziboni. 6, izindlebe zinazo, kepha azizwa, zinamakhala,
kepha azihogeli. 7 zinezandla kepha aziphathi, zinezinyawo kepha azihambi, azikhulumi ngomphimbo wazo. Verse 8 uthi-ke abazenzayo bayafana nazo bonke abazethembayo. Amen. Usho uNkulunkulu bonke lezi iy'thombe ezibaziweyo zinakho konke, zinezandla ay'phathi, zinamehlo ay'boni, zinamakhala ay'hogeli, zinomlomo ay'khulumi. Kodwa ukudabukisa kakhulu usho uNkulunkulu bonke laba benza iy'thombe ey'baziweyo nabakhuleka kuzona bayefana nazo. uNkulunkulu uyakunqaba ukwenziwa kwey'thombe ezibaziweyo zikhonzwe zimele yena ukuthi zizokhuleka kuzona, mhlawumpe ngokwethemba ukuthi zona-ke zizobe sezikhuluma noNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu ngeke ekwazi vele ukukhuluma nazo ngoba nomlomo azinakusiza, zinomlomo kodwa ay'khulumi, ziney'ndlebe kodwa azizwa, ziyamanga kahle kahle ngoba zinakho konke lokho kodwa akuwenzi imisebenzi yakho. Zinezindlebe azisiza, yakho ukuthi uNkulunkulu-ke noma abezibiza azinakubakhulula, kepha uNkulunkulu wabangcwele usezulwini wenza konke akuthandayo. Amen. Umenzi wesithombe angeze acabange ukuthi yena unamandla ngaphezu komuthi lowo awenze uNkulunkulu, futhi akaboni ukuthi akakwazi ukunikeza lesi sinqamo sokhuna ukuphila. Ukukhonza izithombe noma ngayiphi indlela kuwukumphika uNkulunkulu. Ukukhonza nje iy'thombe ukuthi kubonakale kube ney'thombe umuntu ayakhothama kusona noma esibeke la esifubeni sakhe ngokuthi isona esizomkhulula, kuwukumphika uNkulunkulu. Exodus 20 verse 4 no verse 5 umuntu ekhaya angazibuyelela kuwona. Ake sibuze umuntu ethi hhayi akubona ubula, mina ngisibonile lesi sithombe sami ngikhuleka kusona singisindisa, ngisazoqhubeka noNkulunkulu weqiniso, ngiyamusa zonke lesi sithombe. Mhlampe omunye uzoyisekela ethi imimoya imibi impela isivikela imimoya imibi, kodwa uNkulunkulu ukunqabile. Ngabe sesiliva noma esegolide, uNkulunkulu uyanqaba indaba yokukhonzwa kwezithombe. Umbuzo ukuthi-ke kuyakwenzakalani-ke ngalabo onkulunkulu bamanga-ke? Iy'thombe ezibaziweyo eBhayibhelini zivela ziwonkulunkulu bamanga ngoba uNkulunkulu weqiniso akafi, ungunaphakade, uhlala ezulwini, ungumdali, akadalwanga, akenziwanga umuntu, uNkulunkulu weqiniso futhi akafi. Manje umbuzo ukuthi kuyokwenzakalani konkulunkulu bamanga na? Bonke laba ababizwa ngokuthi onkulunkulu bamanga kuyokwenzakalani onkulunkulu bamanga? Kuthiwa-ke uverse 11, Jeremiah 10 verse 11 uthi, niyakusho kanje kubo nithi, onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Amen. uNkulunkulu useyagoqa-ke la ukuthi bakhona onkulunkulu abakhona, kodwa uNkulunkulu bawonkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi bawonkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, uNkulunkulu uthi bazobhubha, uyobabhubhisa yena. Kungabe ziy'thombe ezibaziweyo ezibizwa ngokuthi ziwuNkulunkulu, sijabule ukuthi hhayi thina uNkulunkulu wethu phakathi kwethu, zesiliva noma zegolide noma zekhuni, ukuthi uNkulunkulu bayobhubha. Kungawumuntu mhlawumpe okhonzwayo, uNkulunkulu naye uthini? Niyakusho ukuthi bonke nithi onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Mhlawumpe-ke uma beqhubeka nabantu-ke bemkhonza ngenkani loNkulunkulu kuza kubanjani? Uverse 14 khona lapha kuJeremiah 10 uthi-ke bonke abantu bayiziphukuphuku abanakwazi, bonke abakhandi bajabhiswa nezithombe zabo ezibaziweyo, ngokuba izithombe zabo ezibunjiweyo zingamanga, nomoya awukho kuzo. uNkulunkulu ukubiza ngobuphukuphuku ukukhonza izithombe ezibaziweyo. Iy'thombe ezibaziweyo ukuthi uNkulunkulu ziyamanga, aziphili ngoba umoya awukho kuzona. Sithe masifunda sathola ukuthi uNkulunkulu weqiniso uwuNkulunkulu ophilileyo. Amen. Ngokusizwa uNkulunkulu, uma uNkulunkulu esiphile ukuphila, sizokweqala isifundo sethu, isifundo 2 okhuluma ngokuthi esithi isihloko sakhona incwadi eyembula uNkulunkulu. Amen. Asikhuleke. Mdali wamazwe nomhlaba, siyabonga Nkosi ukuthi usuzambulile ngale ndlela ey'mpilweni zethu. Siyabonga, siyezwa Nkosi ukuthi uyasinqabela ukuthi sikhonze abanye onkulunkulu abangenzanga amazwe nomhlaba. Sicela ukuthi leli qiniso sililonde ey'nhlizweni zethu, singabe sisafana nabantu
ebesiyibona singakezwa leli qiniso. Lihlanze indlela yethu, salulekwe yilona, sifunde ukukwethemba, silindele ukukhuluma kwakho, sizwe ukuthi yini Nkosi ofuna ukuthi siphinde siyenze. Bese ukuze ubula bonke besibenza ngokungaqondi, singabe sisabenza, sibe ngabathandekayo ebusweni bakho. NgoJesu siyathandaza, amen.